ntanga lo December womnandi lona. Ntanga bezibuya yonke. Ntanga netulihleza makati 50 ngapha, 60 ngapha, bhala ngapha. Ntanga manje wona. Ntanga manje mina bengilapha kule event ka MT. Amayeli ntanga ipoza le ntanga. Ilana live stage, live perform like gone ntanga. Yeah, ikhona ntanga. Iziphuphe nokuphuphe mina le yangicaka ntanga le. Yeah, shoot ntanga size sayikhohlwa sibafeni ukuthi onje uMT uyaperform. Ntanga nebe ku on mshuti mela phatha umbhede musima kayo perform yabo. Wena ntanga. Ntanga mina ngithi kube bowukhona lapha kugcina ntanga beziwa lapha. Hayi wena. Ya ntanga, eniyacabanga beyicala nibeyigcina lento kagcina. Hayi ntanga igcini lento kagcina musimaya ngathi uthi uyohosta every day. Yeah, every day. Wire. Ntanga uthini ugcina ut every day? Sekumele ngitshela umama ntanga nginike ikhathi lami lisasa ngeke phela every day. Yo, shutha jika wire. Sajiva wire sajiva ntanga. Yo, Ntanga uyagula wena ikhathi lesasalani maye.